Okay, I didn't mention we'll be back. She's selling chips, she's selling tight, and she's selling duvet cover. Ngiyakhumbula nje ngidayisa ama-tights nama-lingerie abantu besifazane. Yes, because yes, and nama-duvets. Actually uzama nje unayo i-duvet amayithenga kumina. Uzama ngubani? Zama ngubani? The duvet siyazi uthola kwa. Anyway, let's carry on. We know the sauce. Now we know the sauce. How did you get to become this businesswoman that we? This is why we have this episode, because she's a businesswoman and she's into crop farming. Mlame, ungangiboni nje ngimuhle kanje. Mina bengizofelana namadadla akho. Yabona nje ngixoxe nje ngithi nangu umadumbe la. Angikaze ngicabange Nkosi yami ngitshala o ngilima. Yazi futhi angazi ngathini impilo ike ikulentuzi ikukhombise indlela ozoyihamba kodwa futhi ungayiboni uma usa comfortable. Yeah, exactly, because umngani wami who happens to be sis-in-law wami, shout out to Thokoza Gogo. She's a sangam. Yes, she's a sangam umngani wethu. Yes. Omunye omenami ube umlimi afike mphathana makabethi aspinach yabona nje ngibuke nje ukuthi we hayibo umsebenzi omgaga afike sami namadumbe efike yabo nje sonke siyabasabangani nje uzama ududu uyesuka siphathele nje izinto engumlimi nje ngizibukele nje into nje kanti uNkulunkulu uthi wena uyalapha ya angaze ngicabange ngomlimi nje ngisho ukuthi ke ngabuya le Thekwini sengiyadayisa ke la ngi-approach family friend ithi hayi yazi ngifuna indawo esemakhaya njengoba ngikhulele eMthwalombe. Yes, ngifuna indawo esemakhaya ngifuna ukutshala. Nithi mina shame yazi ukhuluma nomuntu oright ke indawo esekhaya nje emakhaya ke phela mawunika indawo nikudadavu. Yes, but bese ngiyamchomela ke uzozwa ke story ngithi azokhuluma nomuntu oright mina wazini ukuthi mina lapha eMthwalombe ngifike ngikhomba umhlaba ngithi ngifuna lawo umhlaba ngiwuthola athi kanjani ngithi yibo ubaba wami inkosi nje lapha yana umfisa kanjani. Okay, exactly, mina ubaba wami agomed. Yes, uyinkosi ngempela. Exactly, ngizole ebukhosini. Yes, Fakube mina manje yebo mama. Ngizole ebukhosini bakagumede umkhulu wami inkosi uFortunatus Gumede ukhulu wami usabadlala emhlabeni kodwa ukhulu wami indlovukazi uMadlamini. Yes, Sebashona. Wow, in the presence of you, Your Highness. Go ahead. So ngicomela la naye ngakholwa. Asi really phela yes umkhulule nginami angibalela baba ngithi baba omncane wami loyo baba omkhulu wami loyo bani because wengakholwa asi ngempela ngithi mina ne angithenga amehlo akho. Yes, ngizale ebukhosini njengoba ngikosemthwalo nje isigodi kaQwabe. Exactly. Bam. The princess is living in a shack. God damn. Phela ke ubukhumbula umama nobaba abashadanga. So ngikhulele ekhaya komalume. Yeah, but what a beautiful story. Yeah, but yazi manje ngidlule emasimini umuntu uzongibekelela. Sabona nasebukhosini and I'm like I'm not used to and athi jabulela wena phela ebukhosini ngithi I know guys come on. Ayingisebenzele phela indaba ebukhosini mina. Awukho la ngela khona umnyango kuphusha ngithi ngizale ebukhosini. But now you got land. Lapho ke story ke ngoba mangaba nje manje ngifuna baba ngifuna indawo ukuthi ngiyisebenzise ngiyacela ngicela indawo ukusebenzisa indawo ukuthi akukho lokuthi safanele ngiqale ngiya enduneni. Yes, uthi baba isebenzise. So ngimtshela kanjalo ke ngithi mina how ufika umuntu no right khuleka ndawo nje uzoyithola wena xhumana nami kanti uNkulunkulu uthi this is now your journey ke manje. Hayi asasimithane hayi sihlangane ke hayi silentuzi lalela ke sobabili asazilutho ngoagriculture. Yeah. Yena ke usomabhizinisi ngamabhizinisi at least une clue yokuthi mina as much as ngithanda ubosomabhizinisi anginaye ngagcina ngebusiness study ngenze esikoleni funa khona ngenze ukuthi exactly ibusiness economics funa khona ngifundele ukuthi ngipass. Exactly, ngathi ngifunda ngoba nakho ngifuna ukuthi ingisebenzele egcineni
angazi nanokuthi ma register company wenza ini ngibona o LTD no PTY nje kumina nje I can imagine wasekhona close cooperation back then. yayibona yonke lonto nje angazi lutho ngathi mina futhi bekukhombezela sazi ukuthi na mawutshala udinga umquba ufaka inthombe lapha kanti shintshile agriculture. Okay. Yes. Sihambeke siye ku department wangasekhaya. Okay. Masifika khona sitsha nje ukuthi nje sizofuna nje information. Yeah, kanti masifika khona basivula ibhoot kunamasizini okutshala ikabishi hanti ikabishi awuvela utshale nje emhlabathini livumbuke manje kunezikhathi zokutshala amakabishi kunezikhathi zokutshala hayibenkulu indaba hayi siqaleke anganetshitsi asazi lutho. Yeah. Suthola umhlaba bafike ke ngoba bafike nomlaleli ekhaya othi mebona sipostile is as a farm azibona ukuthi wow kwakuhle ku easy kanti akazi ukuthi kwenzakalani behind the scene. Yeah. Yes. Siyahamba phela manje siqala ngani okay silalela ukuthi ispinach thatha 3 months and ispinach mawusizoyisisa imali yabo ansi calculate iprice imali sija kuma reach phela. Yeah. Yes. Makabishi azokwenza imali ngaka mawutshala 1000 walenza rand lilodwa uya calculate wow okay wow hey umuntu uzoba rich la hayi mfana nizofa into engosileya yona kanti kagogo ezola kanti nje uNkulunkulu uthi nje unina naphuza ungazi siyazo drink to know me nisazonya manje bayasho yini no hayi banya ke so right carry on. Yeah. Okay siqole ngekabi si mistake science number 1 ayitolo zokudla la hlamba kuma counter noma na kuma counter la ukusolela amantu sani lama packet amancane zokutshala. Yes ngiyayibona imbewu. Yes Nizeni wale zone siwabuthe hayi siwabuthe shame spinach kabishi sibuthe siyotshala phela thina and nakhona futhi ke asitshala ukuthi start small siyaphezulu ngikufunzela ukuthi kubaliwe hayi kubaliwe la calculator seyishayiwe phela la before that phela yes shout out to agriculture ngasekhaya Department of Agriculture yes noma wangasemthwalume yes ukuphetha mina lemthwalume shout out noma to you guys basenzela ngoba phela umhlaba ngani uyatesta safuna kuqala i-soil testing basenzela yona umhlaba ukuthi ukulungele ukutshala nangempela ke thumbs up. If you did not mention from the beginning Guti you went through a period where you were actually not using your title as a token to get things. If you just came here and you said, no, and this, I have a farm and not, and then you told me, oh, you're a princess, I would have been like, oh well, you know. Now you're telling me agriculture helped you guys. Oh well, you're a princess, of course. Of course. You know. So, but because I understand your story and where you come from for so many years, not using your title. Yes. And it's legit. Your struggle is legit to me. I love your story. What I want to get to though, and what do you do when la mchalwa? Hi, hey ngeke uzukholwe. Ngeke uzukholwe. Don't lie now. Let me see this. Mangangikholwa ekhuleka ngizokukhombisa. Mina ngicaba yishe ibo. Yamaze ngemasemi ngeke uzungibone. Ngoba ngisuke ngifake iquzi eliza la. Yeah. Ngifakile ibhluke ngoba phela ilanga. Yeah. Ngifakile isigqoko, iphini file oversize ngeke uzongibone. So emasimini kunabantu sebenza nabo. Yes. Yes. Abakwilutuzana basemphakathini. Okay. Yes, abantu abasha omama nje yes. So siyatshala ke lana. Umadumbe, umbila, batata, spinach, butternuts. Even about Cloud. Yeah. Cloud Market. Yeah. Sasa supplier con. Cloud Market. The big one. The big one. Cloud Market ni butternuts nje lafika. That is zakazaki butternuts. Asitshali into ukuthi siyatshala for the sake of kuyatshalwa. Sitshala phela kuyasetshenzwa and
Yabo nje itolo Scotback Mall. Yes. Scotback Mall nje, yes. I know. Niya supply? Yes. Potchefstroom ngoba phela ngizibizitela ngamagama. Yes. Sasupplier khona. Uyabona amaveni lawa, yabona ombeleni edrobheni? Yeah. eThekwini, emarket. Yeah. Bawalandela bakuthini? Yabo yes. Yabo konje mawuza emarket le mbala vela phaka lapha ngathi check in likin. Yes. Akunje Sky bani? Yes, kuno Sky ban. Scholars. Scholars. Where the pharmacy. Yes, edrobheni. Mangifika khona ngafika ngime ngisibani. Nawe ungaba surprise because bayafika. Kuzoba isiphinga bomama bade sesiphingo nje laba bathi ayisumbila lapha ya. Yeah. Bonke laba yani. Bafika lapha nje bazolanda umbila ngamaveni. Angisho kahle angikho rich. Kodwa ke bayafika. Okay guys. Senza i serious. Wow. Okay guys, anibaleni umbila ukuthi uyimalini. Konke engifuna ukuxoxa no. Was the first harvest because Yes, please take a Yes, yes, please. Explain your first harvest. Angithethe ukuthi sathenga inqwaba mentuzane. Yeah, lapha kulezi Eyitolo. Hayi. Siya ngeqholo. Naba phala abantu lapha yasiyatshala, sitholile ndithola ugandaganda. Uvule kahle umhlabathi yonke into senze into engakhona phela umhlabathi kumele yes ulungise. Yes, kunezinto zakhona ke oyilungisa ngakhona zinga umhlabathi before uthi utshale because isikhathi sesishintshile manje safana neqala. Hayi, sifaka ispinach. Sifaka ikabishi. The only thing that came right kwaba ibutternut kuphela. Ikabishi silifake. Hayi ikabishane. Mhlawumbe about 5,000 cabbage. Like each one, like one. Ikhanda nje. 5,000. Azange kuphume nelilodwa. Hawu. Yini manje? Lapho liza kahle ikabishi lize kahle lebo likhipha amantuzana amaqala. Ngishotha. Thathe Cameron shothe. Ngithengikhuzeni. Ngehluli. That's ikabishi angiyilapho. Lize kahle ikabishi lize ikabishi. Hayi masefayile ligoqe ikabishi. Laba nezinto eziyashintsha ama leaves aba yellow, aba namachofo. Hayi bokabishi kwenze njani? What the fuck? All right, okay. Ayisibona uthi haya sihambe rongo. Washo uBrenda fast. Yeah. Ibutternut ayisikhiphe kahle ibutternut. Lalela. Ayadlala farming. Sesakwenza phela kani before uye esitolo. Fanele ufike nesample. Yes. Ukuze bayibone ukuthi lento oyitshalayo yinto abayifunayo yini. Yeah. Plus bedisha ibutternut sifake emasakeni. Hey, siya ka fruit and veg. Onomlungu. Sona madoda. Nomlungu wasiphindisa ka5 yini ethi asiyiphekile kahle. Kunendlela yokupheka ibutternut. Hayi. Awuyigxushi nje uvula igxushi. Nje sesiphindisa ka5. Uyantshena ukuthi siphekeni kanjani noma uyasitshela ukuthi sipheke kanjani. Bese nina nenza kanjani? Senze sinjalo. Athi ishintshwa yini pho? Angazi nami athi aniphekile ngalendlela lengifuna ukuthi nipheke ngakhona. Phinde emuva. Yabona indlela yokuyipheka le ngizongifuna sathi mhlawumbe I'm sure yes5 la khona wazi wathi iyona indlela nipheke ngayo. Yabo mayimili ibutternut fanele izimele kanje. Kuba fanele uqale uyifake la le part le ya ihlale part uphinde futhi igxoshe kapha. Hayibo inento zakhona. Order nje. Ne order yakho na uvele ufake ukuthi ibutternut ugxoshe uyahambisa stone. Inendlela yakhona. Do you want to name your farm? What's the name of your farm? Mambele gogo. Okay. Yes, exactly. Mambele gogo owangikhulisa uzala uma wami. Awu ikabishi ke lihlule kanjalo ikabishi. Sibone sabo manje ke ngoba lento sitshala la ayiphuma. Nivi noma ibutternut yaphuma but ayiphuma ngale butternut le e100%. Nawo uyibonayo uthi yabona ke lena ke. Yes ena yaphuma but kanye ngona 100% lo nawo ogculisayo. Khona khona sahamba khona khona isitolo esikhulu eseMaritzburg angazi ubani mani. Umlungu khona wasithatha esemarket yakho nesikhobo zabutternut aba supplier abantu. Asenginamahloni ukuthi ngiveze ibutternut. Yenu. Indlela esafika khona amabutternut into engaka. Kwathiwa leli iphuma eLimpopo, leli iphuma eFree State, leli iphuma ukuthi lapha elethi lingaka. Sathi simkhombisa umlungu,
wathi no guys. Ibhatha le yena. Wathi guys, phindane emuva. Oh. Noqala kabusha. Ilapho sabona khona ukuthi okay, asike sihambe manje sehle. Sihambe siye kuMabhunu. Phela siyofuna ulwazi. Ngoba clearly le esiyenza la akuyona. Sihambe siyofuna ulwazi, masifika lapha eMabhunwini. Hey, la ngakhona eBhunu sivulela ichapter. Kukhona ikabishi le all round lo nyaka yonke. Kukhona le season la autumn bani ayahlukene amakabishi. Angeke nje ukuthi manje bokuyi winter nje wena uthi uzotshala ikabishi elikwazi ukumelana nesimo sasesama. Lihlukile. Ngeke likwazi ukumelana nesimo sasewinter libe lefana belimelana nesimo sasesama. Vele izokushaya 10 knots. Ngalo mzuzu ke fikiyana umkami lapha ka esitolo lezi uyalizwa ukuthi uza uthi ayileli exactly alinakuhla ikabishi liyatreatwa. Ikabishi liyachelelwa. Ikabishi liyaspraywa. Ikabishi linemefethaza yakhona nje especific ukuthi leli fanele uyifake ngosuku olukuthi. Okay. Yes. But you got more knowledge and information from the white farmers. Did they assist you well? Kakhulu. Because basusa inkungu emehlweni ukuthi wow. Oh, okay. If ukutshala manje as much as owaqala okukhokho abakhule ngakho okhulu bethu nabantu besifundisa khona ungakulahli nakho. Nalokho kwesilungu futhi kuyakufunakala ungakubalekele kwesilungu because yonke into vele sishintshile manje. Exactly. Sesiphila esikhathini esinye because yabona manje sitshela umbila unamagama. Mina yabona umbila udle eThekwini lo nesingaka. Yeah. Ngeke uvele nje uye esitolo sembewu uthenge nje umbila. Utshala uzokhipha lo ngaka unegama lakhona i701. 701. Yes, 701. Kwangathi unobugangster nje. Yeah, sekusho ukuthi yonke into inegama lakhona elikhipha lento. Why is it 701? Why is it called 701? Umbila igama lawo nje 701 imbewu nje leyo ukuthi nje ufuna ukukhipha lo mbila lo mngaka omkhulu. Yes. I want you to talk to Yes, I know I won't get a chance with you anytime soon. But I want you to talk to a woman, a young woman, yes, in her mind who still thinks the world is all about cameras and selfies and basically items such as your certain type of a phone and gadgets. You had everything, but then you moved to a totally different field. Ngihlezi ngisho ukuthi ungabe usikhala isikhathi esikulahlekele but ngisho ngithi enganeni zami ngithi wow ukube lesikhathi engikusona sangifica esikhathini sabo ehlapha ngabe sengise overseas manje because manje bona baphila esikhathini sokuthi uhulumeni ave ebabhekelela. Mina ngeke ngihamba ama workshop ngibone izingane ezincane thola ukuthi ziyawathola ama funding because bayingane uhulumeni azivunayo. So ngeke ngibuke nje umuntu omusha thola ukuthi inkosi yami akukho angisho ukuthi kubi ukudlela utshwala bakho noma uhamba ama club. Cha nje kubi. Kubi nje. Sa yeah, Sa, when at your prime, you were weighing chips, and you were calculating ukuthi izokwazi ukungipha imali yokugibela ngiwathenga futhi. Yes. You understand? Yes. Yabo mawusemusha, usemncane. Mawusu avoid ezo2 or 3 ngazela zamafoni ngoba nazo zibulela umhlaba kuba umuntu usephila la efonini ingazi ukuthi inkosi umuntu engena iPhone ufeel futhi ziyashipha sifuna ama iPhone asifuna la wethu. So athi nje ngifuna iPhone efuna nje ukushoota aposte angconywe avunywe kuthiwa wow ingane kabani yasileya ingane abani yes but ababa nethuba lokuthi babe nami or babe close nami ngimtshele ngenzami ngithi ayikho into ebambezela empilweni njengotshwala nomjolo. Yes. Mjolo uyabambezelana ngoba umjolo ufuna nje isikhathi sakho full time yakho job ayikho into ezicabanga
ngoba umjolo angeke uzobe focus mosajola Yeah. ngafuthi khona abajoli ukuthi umuntu ajolile ukuthi mhlawumbe lo muntu akho konke abafuna ukuyakha ngiyabona lo mjolo lo one potential le yabo ayikho it's all about going out clof nje post eqediwe Yeah. kanti umuntu ulahla isikhathi sakhe engabe wenza into ezomphumelelisa kusasa into emnandi ke manje ungenza noma nanga iphone le ungenza enkulu imali yayo. Your journey is beautiful. It's straight out of theater. Someone wrote this film long time ago. I would watch it many times, you know, and retell it to people. I want to say to you, may God bless you until my child, little girl, sees your story and afunde kusona. Afunde kusona, yes. Yabo. Marriage is not an answer for all women. Not at all. Yabo. Miss Ben, is there anything else you would like to add on your story before we close? Ngingathanda uku-add abantu abaningi abakhulumi ngesupport abayithola emndenini nabasebanganini. Okay. I think nakwi-community nje nabantu abangakwazi mina yabo nje ade ngivuna amadumbe namanje basafuna asephelile because nje ngithathile amadumbe nobhontshisi ngaposta on Facebook ngathi guys sengivunile aposta ku TikTok aposta ku Instagram sengivunile amadumbe nabantu abangangazi bawathenga amadumbe angiphathi umphakathi namanje sangithethisa because sekuphelile kuphele kona bathi hayibo sizothenga sifuna ubhatata sifuna amadumbe sifuna ubhontshisi sifuna umbila isupport engitho especially 11 nje 11 ungabuya uyeye nje obushile nje imixhaso esungezwe imjondolo abanye bayaziphuzela kuyaphithizela exactly omunye uyale nomunye uyale kodwa isupport abantu mangithi ngiyadayisa kuthiwa wow siyakwazi phela wena ungomunye wethu bazothenga fast post ku Facebook yabona nje nginabantu engakaze ngihlangane nabo but sebebangani bami to the point ukuthi sengibabuza ngawusisi but ngibazi through social media ngithi abantu abasha ifone ungagcini nje ngokuthi uthathe ikushoot ifone ingakwenzela izinto eziningi as long as wazi sona uzoyisebenzisela ukuthini bese kuzoba umndeni wami wonke mangithi umndeni wami mangithe namhlanje guys isitayisa lokho bonke athi ngizobatshela bazoposta bathatha ama-order noma ngabe semsebenzini umuntu ancamela ukuthi asinde amadumbe aye emsebenzini abuye nemali akhokhe kuzoba umphakathi osemakhaya because phela emakhaya bazothi ha umzukulu kaMantshanga umzukulu kaMambhele and bakhuthaze because phela bayazi ukuthi i-agriculture into ebukelwa phansi abantu abasha mawenza i-agriculture kubonga ngathi awufundile nje into engatheni entweni but abantu abadala bazokunika leyo push leyo ubone na ukuthi washo ukuthi ngenza into ebalekile lana nanokuthi futhi it's okay ubuyele emakhaya akusho lokho ukuthi usahluleke ufail yes akusho ukuthi usahluleke impilo mayikubiza nje ukuthi ndlaleka shona phansi ishona phansi uyiqale kabusha akulona iphutha ukuthi uqale kabusha kuzoba abangani bami yazi mase ngikutshela ukuthi mina throughout iperiod yomzima angikaze ngize ngiyiphile impilo yes bekuhlungu kukhona la ngesosha khona kodwa abangani bami made sure ukuthi sihamba siya out masiya out bayaza nginamali yokucontribute but akekho uzomuza ukuthi hayibo safaka ngani uzoqhamuka uSlim athi sithathe sihambe ndawo nokuthi uzonginika odrop nje sithanga vula odrop ngena uthathe aqhamuka uDudu aqhamuka uZama aqhamuka mina even isho umngane namthoza gogo wazi ukungifakela imali ngila eThekwini angifakele imali ngeke ngisho ngithi anginabo abangani but nginosisi abangisupportile abanye babengenayo imali njengoDe nje ukwenza sure ukuthi everything ngidayisayo ayihambe idayiswe ukuze ngibuye ngithole imali so labo bantu abanjalo empilweni yakho kufanele ungabalahle uzithande ngoba phela futhi akekho umuntu ozokuthanda wena ungazithandi wena uhloniphe okho kwenzayo nje uthi mina kodwa lapha ya ngifuna kuphela isizwe nje athi noma ekubona
abone ukuthi wow lakhele ngithi uyawa kanti cha Bonnie butternut. butternut Thank you. eliyelo Danko. yebo Thank you very much, guys. Till next time, I want to say that this story has been one of the most powerful stories that we've actually ever covered, and I hope it's powerful for you and your daughter. Guys, till next time, peace. Mama, yabo. bonga mina Yes. da